Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Utholwe eseshonile owesifazane ogwazwe wabulawa esangeni kubo obekade ovakashela Isoka ehlokozi eHigh Flat ngesonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamoyelekile igama lami ngusibonga konke owakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Namanje usashaqekile umndeni owesifazane uNtathu Nzimande okuthiwa utholwe ngasekho esangweni la kubo kanti solo ukuthi uhlaselwe abantu abangaziwa khona endaweni yesigameko. Lo kuthiwa ubekade hambe ngayizolo washiya ingane yakhe encane ngoba eyovakashela Isoka. Ube esetholwe egate la kubo enamanxeba okugwazwa eseshonile. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwaluthe amaphoyisa aseHigh Flat aphenya icala lokubulala kulandeka isigameko sokubulawa kwesifazane oneminyaka engu-23. Esithuba zabona ekuseni kubeka ukuthi amaphoyisa athole umyalezo wabizela endaweni yesigameko. Athe uma ifika athola isidumbu sowesifazane oneminyaka engu-23 sinamanxeba amabili okugwazwa esifubeni kanti imbangela yokubulawa kwakhe namanje ibengakaziwa. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphola kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.